Asikutholanga nje. Ngabaleka total nje futhi ngasuka ngeenyawo emanzi imtoti ngaze ngazongena la eThekwini. Ngeenyawo emanzi imtoti la koSiphingo uzofika la ngaze eThekwini? ngazofika la eThekwini. Okay. Mangaphazama mhlambe ngahamba about 9 kuya ku8 hours. Mangifika lana futhi nakhona angazi Walker 8 hours. ngiwalka ku freeway angazi umuntu nala mangifika lana. Sanibonani, igama lami nguLondeka Ngwadlamini aka Lond D. Kanti ke siyazi ukuthi namhlanje ubukela uhlelo lakho oluthandayo Excel Lokishi. Ngihamba ke nobhuti wami ukhona khona la. Sawubona sinaweni. Yebo sawubona. Hamba kahle. Ngiyabona sonke itep. So. Sine izinto ubhuti ubani? Igama uBongani wakwaMtolo ngala emazimtoti embokodweni. Kushuthi nami umfana okhulele esandleni esihle sabazali kodwa ngenxa yesimo sabangani ke ngagcina ngithola sengila ngikhona nakhona ukuze ngize ngigcine ngifikelela la ngikhona kungenxa ya njengoba ngisho isimo sabangani sikhula sasibhemela insangu ke sakhula kahle ake ngithi saqala sitshontsha lokho okuthiwa ibenzini. Sasibhema ibenzini ke mase sidakile ke sihleke sijahane ube njalo nje kwasanyukela nogwayi gcina sifunda insangu ngesimo sokuthi manje nayo lo nsangu leyo sithola ngokuthi omunye mhlawumbe utshontsha u2 rand kubo omunye mhlawumbe etshontshe nayo u2 rand sihlanganise sithenge kwesinye isikhathi kungatshontsheki ke ngisho ekhaya uthola ukuthi hayi akwenzeki lutho kuyaphoqa manje sisiphumele ngaphandle zama ukutshontsha nasey'ndaweni zabantu esingazi khona kwangokukhula ke nalensangu esibhema yasihashula sokuthi sesilambile ngisho ekhaya kwesinye isikhathi uyafika kuphekwanga gcina sesitshontsha ney'nkukhu khona endaweni emagcekeni abantu ke mase sitshontsha ney'nkukhu sihambe siyopheka ehlathini yabo ngokunyukela ke kwacaca ukuthi hayi umuntu manje seqala ke mase ebhema noma unga sekufika omahunga manje niyabiza ke drug 30 rand akusafani nonsangu 5 rand besikwazi sibhema manje namahunga nakhona sithola ngokuyihlanganisela 10 rand sometimes uthola ukuthi kunzima kuhlanganiseke kalula kube ukuthi manje funeka ukuthi umuntu egcine ngempela enza njani sigebhela abantu abagibelayo abaye emsebenzini sothi sesibahlutha amafoni kanjalo kube ukuthi sometimes omunye ubone ukuthi hayi umfana kwamabani ngakuba omunye omfana sasihamba naye wabefuna ukushisa umuzi wakubo ngenxa yokuthi sathatha ifoni yomuntu owaziwayo omakhelwane. Okay. So my brother njengamanje awusekho emakhaya uhlala njengamanje emakhaya njengoba sila. Yebo. Ula estradweni. Ufike kanjani la? Into eyangihambisa ekhaya ngahanjiswa ukuthi isikade sesifunwa iforum befuna ukusishaya. Iskephe. Ukuthi umphakathi wasuhlangene sesishiya ukuthi ubani nobani ababenze ukuthi sasiphuce omunye usisi ifoni owegibela. So ngagcina ngibona kwaba ukuhlukana kwethu ngabona ukuthi angithatha indlela ngabaleka total nje futhi ngasuka ngeenyawo emanzi imtoti ngaze ngazongena la eThekwini. Ngeenyawo emanzi imtoti la koSiphingo ngaze ngazofika la eThekwini. Mangaphazama mhlambe ngahamba about 9 kuya ku8 hours. Mangifika lana futhi nakhona angazi Walker 8 hours. Ngiwalka ku freeway angazi umuntu nala mangifika lana yabo ngize ngisazobhukuda siyingane mhlambe sihambe ngesikole kodwa ke egcineni mase ngifika sengikhulile ngiyabona ukuthi hawu naba nabanye ngibona ukuthi bafana nami kodwa kunzima ukuthi ungavesane umfana omunye ungamazi nawe icasukelwe into afike ngazo la kuba nzima ukuthi uxhumane nabo kodwa egcineni ke kwaba ukuthi nami ngithola engibona ukuthi hayi singaphilisana nabo ngokuxoxa kwaba ukuthi hayi sesihamba ndawonye nakhona futhi kusayiwa umqondwane wokutshontsha. Uphila ngokutshontsha nje kahle laba batshontsha izikhwama la esihlabathini kwesinye isikhathi kuyenzeka kunamakhola ngitshontshelwa ngisho amakhola mayezothandaza la bebhizinisi emanzini ubhabhathisa abantu ngala sithatha izikhwama zabo ngemuva into ebuhlungu engaphenduki ngisho ukuphenduka. So awumeke sithando sami njengoba uthe usebenzisa ama drugs right? Yebo. So akwengibuze kanje kuyenzeka mhlawumbe liphele usuku ngawasebenzisanga if ever liphele ngawasebenzisanga kuyihambe kanjani? From start nje uma uvuka ekseni liyakudemand ukuthi ufuneka ulithole you must come out with a solution. Usuku ukuthi uzolithola kanjani
kodwa limust, otherwise uyagula, umzimba uyatubeka. Yeah. Yabo kwesinye isikhathi-ke kwenzeke mhlawumbe uma ube nenhlanhla yalabo bantu wazana nabo mhlawumbe Nibhembisane. bekubhemise, kodwa kuyancintshana isikhathi esiningi kule nto. So kufuneka wena ulale uyicabangelile, mhlawumbe ulale nalo 10 rand ekuseni-ke uma ukuthi mhlawumbe akutshontsheki ukarabhe lo makaninyana, kodwa nje isikhathi esiningi kuya kube yiko ukuthi umuntu kufuneka ugcine untshontsha uze uthole imali esheshayo. Oh yeah. Yeah, So phela okay, ngiyakuzwa sithanda sami. Shuthi phela iyona ndlela esizama ngayo empilo njengoba nila. Okay, awumbe phela njenge-out, ngathi ne-out. Yebo. Mawumjida, kunezinto ongeke uze uyivimbe. Ukhona imeme likhona, philisana nalo. Oh, imeme anginalo kodwa ngiyawathanda kakhulu amameme ngoba indlela engibhema ngayo ngizwa abanye abafethu bathi ibulala imizwa kahle kahle impahla enkulu. Kodwa mina njengoba ngikhonza ukushaya amadami, hawu impela 2 hours nje siyawudonsa nalo imeme angilitholile. 2 hours. Hawu siyalidonsa impela 2 hours. Kuyokuqala nje iround. Sakhuluma nje ngeyokuqala. Yabo angiphathi-ke mangifake ne-rock ngaphezulu. Hawu. Kuze kukhalele. Manje uma usubhemile nento vele idinga ukubhenyiswa nayo. Susho. Masubheme kahle. Nememe nazo zifuneka nje manje. Hawu uyabona-ke mina kuba njalo impela ngoba usho ukuthi naye iya ngento oyijwayeze yona ngoba omunye uma eseyibhemile kwayilona imeme liba yisicefe. Kodwa mina mase ngiyibhemile ila ngibone ngazuthi ngamthola khona nalowo kade eyitshela ukuthi ngiyingane. Mhlambe ngizoshaya udaka ngimpruvise ukuthi hayi improve wrong. Ngibona ukuthi ayikho manje awume uthe imeme awunalo kodwa mase ufuna ukwenza into wenza sure ukuthi uyayenza. Yes, Wemisa kanjani utholaphi njengoba sila angithi khona laba esibhema nabo kwesikhathi isikhathi uthola ukuthi nawo uqalekile akazi nanokuthi uzoqaqa ngani mase ngiyathenga loo nto asihambeni fethu sohlala egalini lami njengala phansi kwama-bridge sidlale noma ithawula kamnandi. Hawu sibheme-ke uyazi-ke from start ngiyamchazela ukuthi uyabona sisi wami uyazi ayikho into yamahhala eThekwini kuyasizwana. Eyisho wena ethi hhayi ngiyazi baba ufunani vele egcineni, hhayi-ke ayisadonsi uyanginikeza nje. Phela seyokhala ukuthi hawu ngeke phela ngikhathele mina baba, hawu kade phela hawu uqalile. Uyagijima hawu kuyahanjwa ngempela. Yona ngalapha hayi kuyahanjwa. Okay bhuti wami ngiyakuzwa. So except-ke mhlawumbe imeme nani mawula uphila kanjani? Omunye umjida abanye abantu beke benza mhlawumbe baqoqa amakhathoni, abanye bahlanganisa amathini. Ubhuti uphila kanjani? Mina ngidayisa iy'gubhu nama-seashells ami. Ngiyantshontsha futhi mangithole nethuba kwesinye isikhathi njengoba ngihamba ngey'nyawo kuye kwenzeke uthole ukuthi akuthengwa. Ngiyabona abantu bayongena emanzini bashiye ophaqa ngiqhamuka sengigqoka kakhulukazi la abanamagama njengo-Adidas into engazi ukuthi izongikhokhela imali. Umuntu uma esangena olwandle wena esashiya uyathatha uyihambele. Ngiyahamba Umsebenzi. Awuhlangani nokuthi nimenza njani. Kodwa phela ngaphakathi engqondweni ngisafisa ithuba lokuthi kuhambe kufikele la ngikhula khona ngishintshe. Angiyimisele ukuthi kube into ya-one way kodwa nje kusamnandi kwamanje kusenzeka. Okay sithandwa sami. Since wenza lezi zinto ozenzayo uthe wenza iy'gubhu zani lezi ufaka? 5 litre la ukhelela abantu amanzi, ama-seashells abadecorate ngama-fish tank. So lapho kuma-seashells khona mhlawumbe befike bezothenga. Kakhulukazi ivakashi ey'suka koGoli bese befuna ukubuyela nezinto ey'thile emuva ekhaya. Bawathenga kakhulukazi even nezangoma abanye bahlola ngawo babiza iy'nhloli bahlola ngawo bahlolela abantu. Khona nokunye ngikuphatha kuthiwa amasimbi enyanga. Abanye bawusebenzisa umuthi wamehlo. Izinto njalo nazo engiy'funde khona la. Kwesinye isikhathi ngiyabona ukuthi mangiloko ngigxila kuzona zingagcina kuyizona ezingikhiphayo ekutshontsheni total ngoba kade ngikubona nje nokunye kuhle lokho ama-seashells. Kakhulu yebo kunjalo ngagcina ngishintsha nami ngikuyeka kwakutshontsha kodwa kahle kahle i-main reason ama-drugs ngoba akudemand ukuthi wabhema. Okay so njengamanje uma ngathiwa thina as a Black Life siyakuthatha sikuyisa e-rehab angeke uze ube nankinga nalokho? Hawu ngayijabulela opportunity kakhulu ngoba since ngaqala ama-drugs bengakaze ngathola sebenzisa any medication. Okay shuthi yonke into iqondile kuthina as a Black Life kumele sikulekelele ngapho. Yes ngingajabula kakhulu mase kube khona abaqhamukayo bebe nosizo kumina
nami ngithuke sengiba nomndeni wami ngoba iy'fiso Ufuna umndeni. zilapho. Ngisafisa nami ukuthi ngibe nomaqondane wami. Okay, hhayi yonke into oqondile-ke Sinabane. Ngiyabonga. Alright bafethu, ngiyathemba ukuthi nizwile umsebenzi kabhuti akawenzayo omuhle engicabanga ukuthi nawe ngendlela uchaze ngayo ungawujabulela uma ngathiwa nje uyawuthola. Nanokuthi uyalidinga-ke usizo bakithi, so mthatha simyise e-rehab, mhlampe nawe ubungamlekelela ngokunye singakuthokozela lokho-ke, aka Londi D, igama lami, Black Life TV. Ungakhohlwa ukusubscribe-ke bafethu, sisekhona Excel Lokishi, sinithandani.